Ngubingelele mbukela amakhambi ngamukele futhi ohlelweni lethu SK Media Production. Sesiphinde sabuya ke mzawethu sokutholela indaba esithi ke ejenda la einkundleni zokuxhumana endimeni yomculo wesintu umculo wamaskandi. Kanti ke umusha kule channel ecela ke lapha uklikha subscribe button nebell ungakhohlwa ukushare like video uyithandile. Ngaphandle ukuthi simoshe isikhathi nganzayethu asiqonde ngqo sikuphathele zona namhlanje. Kuba ukuthi uMdumazi ekhipha single track isihloko sithi Happy Valentine's Day. Kusuka umsindo kwenkundleni zokuxhumana emva ukuthi ke lapha umlandeli noma idlanzana labathile liveze lapha gculiseki ngestudio uMdumazi la akhipha kuso nangesigqike sengoma yakhe le ethi Happy Valentine's Day. Kanjalo ke futhi nealbum yakhe le akayikhiphile ehloko sithi ke Ziyekho. Obekhalisa labalandeli ngimukeli bakhala ngesigqi lapha nengomeni yaMdumazi lapha kulesi studio akhipha kuso babecela ukuthi uMdumazi kumele ezame ukubuyisana noma ecele uxolo lapha kuThuthane Ndlovu osebenza kaYoung Studio la uMdumazi ke ayekade esebenza khona ngaphambilini ekhipha lama album akhe lawa amadala. Okhumule uthi mbukeli lapha noThuthane la uMdumazi bake banoxabana ngaphambilini ama video clip kwatrend einkundleni zokuxhumana ngicabanga sinala ku YouTube ke kusekhona. uMdumazi ke mbukeli emva kokuthi le ndaba lene bikade igcwele einkundleni zokuxhumana uyaphendula ke la ku Facebook page yakhe ashiya inkulumo lapha na ke ethi 18 phenduka inhlekisa kini nonke ngokuthi lapha ngizehlise ngixolise ize noma ngangone ngalutho ningibiza ngamagama kwananelela bona labaculi beni abangisabayo nabo bagiya. Ngiyakhumbula omunye iposta lapha ku Instagram wathi Kings Profit ebhinqa nabanye nabo kwaze kwananelela ngisho ke lapha ke amavukana kodwa namhlanje sikangixolise kanti ke iluphi loxolo lolu enikhuluma ngalo. Kubela nsizwa ke mbukela lapha nasukela ngo2014 yak 16 bengisebenza khona lapha kwaYani ngethuka kunjalo nisayekhola nto kodwa namhlanje senithi ngangenzima ngisekhona. Umuntu okuthandayo nongikhonzile uyazi lapha nithi kulesi studio ngavala kubo ngisebenze khona manje incwadi lena ke yampela iyangidida ukuthi ifunani kahle kahle kimi. Akekho umuntu engimdingayo imisebenzi yohlezi umsebenzi ngeke futhi uma ngenxa ukuthi umuntu othile akasebenzi banenithunyaka ukuthi anginitshele ukuthi niyofukuza njalo uma nisadantsela isiginqo sikaMaximfolo kade yaphela indaba yakhe lo yikho nje ihamba ehlala ngegama lami bese niyafukuza ke nina ngoba ninje ke nina amaxoke niyenza abalandeli bami ngibongile imbono yenu efile ithatheni niyoyinika umngani wenu lo owazela ukuzoxhapha igama lami ngenhlamba la emhlabeni angiyidingi. Inkulumo kaMdumazi mbukele veze ungaphatheki kahle malungana nalezi inkulumo eseyitheza trend einkundleni zokuxhumana. Thanda ukuthi uvule wakho lapha e-comment section siqathele khona le ndaba uthena ke kuhlala kanjani kuwe noma uzizwa kanjani lezi ndaba esikuphathele zona namhlanje. Abanye ngibonile ke imbono lapha na iye nokuhluka e-comment section abanye besuggest ukuthi cha uMdumazi khona lapha akanankinga kulesi studio kodwa mangake benyuse izinga lomsindo okanye mhlawumbe benyuse uBaskida nesigqi sinyuke bengaphinde futhi ke umculo wakhe eshaya into ecake njengaqala. Thanda ukuthi ke lapha na siqedele ke comment section mbukele indaba uthena ke ucabanga kanjani la ngalolu daba esithethe kuphathele lona namhlanje. Odabeni lesibili engiphathele zona namhlanje ke mbukela amakhaya ngiphethe udaba phansi senzo sikangize mchunisi lokho bamangaze njalo abalandeli bakaMaskandi kakhulukazi ke la ohlangothini ke likaKhuzani. Ngikhumbuleka ukuthi lapha ngonyaka ka2019 lapha emcimbi eCaris Fontaine lapha sasikhona yasazi isimo sami kwasuka ke udunqunqu lempi lapha emva kokuthi ungize ekhipha iVN lapha nehlambalaza noma ethunaza isithunzi sikaKhuzani emphakathini ethi ke lapha ke uyo khansela emcimbi wakhe. Kusukela lapho ke mbukela aqhubeka impi sesibone naseinkundleni zokuxhumana ungizwe ke egxeka lapha ke ethuka uKhuzani ngengezo yakhe nayo into akayenzayo nje emculweni ekhombisa ukuthi cha ngempela lensizwa leyo macingana ayemzwile lapha uKhuzani. Kodwa ke kumangaza abaningi ngibukela lapha einkundleni zokuxhumana ungizwe lapha ke lokho evelile ama video cisha sezaba ma4 bengamathathu edlala yona lapha ke ingoma yayindlamlenze la siphethe video ke efaka uKhuzani einkundleni zokuxhumana ebeveza khona evezela abantu sichayize noma ke bekhona ungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nongizwe kodwa cha eyasemachweni ngathi ivumile lapha ke indlamlenze ekwi-album yayo le isihloko sayo sithi ke isibuko esingafi.
Kanti-ke sengiphethe ambukela emakhaya ngiphethe ngendaba laphana-ke engazinhle neze-ke sezehlezile laphana-ke elinye leciko lomculo wamaskandi laphana uJezephulu kwezebhova laphana abafana bakaMgqumeni. Lokhumbule ukuthi lo msumbulo wedlula kuvele indaba laphana ukuthi-ke iqhawe-ke like la-admit esibhedlela ngenxa yokuthi laphana lihlaselwe yisifo-ke sokuwo. Ukhuluma nephephandaba-ke embukelo elithile umfowabo laphana uSkhevane ukaveza laphana ukuthi-ke sikhale ngesitiyezi sihamba naye elokishini waze wathenga isibuze esibuyisa amandla. Emva kwalokho wawa ngendlela kwenzeke ngayo nami ngizeke ngakhala ngicela laphana-ke abantu bangibambisana samisa esibhedlela. Lokhu-ke mbukelo kuzindaba engezinhleke la esizizwa ezenzakala iciko-ke salibona liqhawe mbuke siyalazi abaningi bayalazi khona la endimeni umculo wamaskandi silifisela kulelwama-ke nani lapha embukele emakhaya nabasaphothi nje bomculo abafana bakaMgqumeni. Sesehlala ngezathi nganza-ke sithi-ke nangesinye isikhathi sophinde sibonane isimo masifuma siyabona. Iqhina liphunyuka embizeni impidla amahawu kwabanenhliziyo emazombe njengomzila wenyoka befuna ukumusa kaGoqanyawo uNelson Mseleku. Amaphela ambize ephezulu intuthwane zambiza phansi. Inkukhu inqunya umlomo amathabuyele kwasifuba bebone sawuphosa uMbalane. Washo kwathi dlozi likamkhulu dlozi likababa dlozi likamzala uzungibheke ngisemnyameni lapha engikhona. uNkulunkulu umveli inqanga uzwile umthandazo wesalukazi uMasibiya noma uMambatha noma uMamzwilile emtubatuba. Namhlanje usawuphosa uMbalane kuumusa kaNkulunkulu. Bekuzozwela kwazise sashiwa ibhova likadikadika sashiwa igcoka amali kaMseleku. Uyena osevalele lesisikhala uyena osiduduzayo. Umfoka noqophula ukhephe amanzi adumayo adume esithuni sikadade wabuKrozani umbilo obomvu akabutheleze emtubatuba. Zababili nje zababili nkanza babili awuseyifuqu fuqu zinkanza babili awuseyifuqu fuqu zinkanza